Yebo ke bantwana belanga. Njoba nginichazelile ukuthi ekuqaleni yilesi sithombe sasikhonzwa Nefertiti noTutankhamun sase-Ethiopia nayi isimboli yethu e-Afrika ebekuyona yayisetshenziswa. Okwathi makuhamba isikhathi kwabe sekushintshwa yonke into okuwukuthi lesi sithombe lesi esasikade sikhonzwa kwabe sekuhamba sekuthiwa sesireplacewa ngalesi. Mase sireplacewe ngalesi lapho kwaphoqa ukuthi even nomdwebo walolu phawu nawo ushintshwe ube isiphambano. La ubufakazi bokuthi izinto zethu zashintshwa yibo lokhu. Lesi sithombe lesi ioriginal yaso le nje ubuyibona le empeleni lento le yenziwe ngegolide elibiza amamiliyoni ngamamiliyoni bayitshontsha ke manje ihlala emuseum eBritain isibukwa ngemali bona basilethele esabo okuyisona efunethi nesikholelwe kuso. So umuthi wabuka ke empeleni amathempeli ethu ayibuya kanjani? Amathempeli ethu empeleni ayibuya kanje. Nansi indlela ayibuya ngayo amathempeli kungakabikho into ebuya ngathi isiphambano. BC, before the era of Christ, bengakafika abelungu bezodiliza izinto zethu. Wahamba isikhathi bafika badiliza izinto zethu. Mabeqeda ukuyidiliza izinto zethu, kwahamba baqala ke manje bashintsha futhi nemidwebo. Baqala manje bafaka lokhu. Kancane kancane bafaka nalokhu ya kanye nalokhu ya. Kuze kube namuhla ke izinto seyibuya kanjani? Seyibukeka kanje. Sebawugugule onke amathempeli ethu, bawugugula wonke umlando wethu usume kanjena ke namuhla. Bathi namuhla asikholwe lokhu. Yingakho ngithi mina ngufakazi wamagwazela. Hamba umhlaba la uqala khona ngathi ngafika la ugcina khona ngiphethe ubufakazi engibonileyo angizwanga bese. Nampu ke ubufakazi. Emandulo kwakunje. Emandulo kwakukhonzwa lesi sithombe lesi. Emandulo kwakukhona lemdwebo le. Njengamanje sekunje. So umuntu sekufuneke ayikhethele iqiniso alazi. Enze kodwa ebesazi ukuthi kahle kahle ikupho kuyiqiniso. Iqiniso empeleni ileli. Of the Coptic Christian community, adding to the tapestry of Egypt's diverse religious history.